Sanibona abukeli beMashelela TV. Mabe yaqala ubuka lombukiso ngiyacela ukuthi ucofoze subscribe, ulike, ushare. La emhlabeni uyaqala ukubona lokho esefile ukuthi wayedukisa izinto. Esengani. Manje nawe indoda kuyafuneka ukuthi uhlahlale ekhayini ukuthatha umkakho uyoshaya inqumo zomuzi kababa wakho. Manje wena kuze nokhononde wena uma nginemese ephumele ngiyambuyisa. Yebhuti, angikwazi ukuphikisana nomama mina. Umama uyangizala. Kodwa Mfundo yamuzo wakhe nendoda yakhe. Ngelinye ilanga ngiyofuna mina ngiyowakho wami umuzi. Engiyoshaya khona umthetho wakakubheka wakho. Wama ngithi ubaba akasekho ayisha umthetho wakubheka. Sekusela umama. Umama umngakha ngithi. Umama uzoshaya umthetho wakubo. Wenhlanganisela nodadewabo nobani. manje abasangeni inqumo zamama wakho. Ngeke phela ngeke ukuthi ubaba akasekho. Mina ngizomdlula kanjani? Manje mawubona ukuthi umama ungathi phuma eceleni uyathula. Uzongiphikisa noma ngathi ngiyambona ngiyamtshela ngithi mama la kuyabheka ngithathe hey kamla ngizondlula lapha. Esheqinisile futhi. Ngizondlula lapha. Ngiyangilawula kami ngizondlula lapha. Mama wakho umuzi. Kuyafuneka na uyindoda uhambe yokwakho umuzi kababa wakho la uyoshaya khona umthetho kayihlo wakho. Nawe mawufa kusala umkakho oqala nomfana wakho hamba yokwakho umuzi wakho la uyoshaya khona umthetho wakho. Nayo ushaya imithetho yakho umfana wakho. Yazi ukuthi imizi idukiswe yini? Imizi idukiswe ukuthi kushona indoda kuqala. Nana ukuthi ungiji Bese bese umthetho uyaduka. akhulela lapha izinto Wala ekhaya. zingekho njenge Washona indoda kuqala umthetho sowudukile. mawushona umuntu obaba ekhaya kukhona imbuzi nenkomo ukwenza. Ngoba umama Uzobona la. usezothatha ngendlela yakhe. Uthi ngangiji nje umfana wale ekhaya ukhulile. Wena ubaba kwakukhulisile wathi ngiji lalela mfana wami. La ekhaya khamba kanje. Kodwa wathi baba kwashona. Lokhu baba wakhe ekutshela kona ngeke kusasebenza sekusela umama wakho. Sizwa yini? Angithi umama wakho manje ukhanje sophethe. Umama uzohlangana nodadewabo aplane ngayo yonke into athi kukwami la. Uzobe plana nje nabanye abantu abayidlulela ngendlela. Thola ukuthi wena lokho uhambiselana nawe. Kodwa ngeke uzwenze lutho ngalokho. Kusaka lokho. Awukhuliswanga ngaleyo ndlela leyo. Ofema yophuma manje umuzi wakho. Funa uyakho umuzi wakho uyoshaya umthetho kayihlo wakho. Ugcine inkukhu yakho ugcina ngitswele baba ubeke konke kanje. Uthi lokhu kababa lokhu ngizokunika ba. Kodwa makusasele kumama wakho. khohlwa. Le mbuzi akusesishintshile sekuyile yakhe encane le nkulu ihambile. Khathithe mvezele ukuthi kunje nje njobe esho khathithe Yabona ukuthi umthetho iduke nje emakhaya kunje ukuthi kushona indoda kusala umama. bese kusala nomalume abanganayo. Sala nomalume ke nodadewenu ke. Abangafuni ukuqonda. Lalela yazi ukuthi umuntu osifazana uyinja. Umuntu osifazane wena mfana ekuzala angakuphambanisela izinto zakho ngeke ufuna ukufeza inhloso zakho. Engizala. Ekuzala. Uthi ubeseli uyadlala. Ubeseli uyadlala wena. Konke ngiphume kuye. La uphuma kuye. Mdodisi kubheka mdodisi. Ufika ekhaya. Awuzange TV omunye Mana ukwenzelani lokho phela? Ukhona umama kwajabula umfana mayeganwe ekhaya awukakazi ugana. Akekho umama ojabula uma uganwa wena. Uza nabo bakuthwala umfazi wakhe emthanda impela emthanda. Uza nabo bakuthwala ufa abantu abadala. Emthanda impela. Udaliwe nje futhi ake angithi phela le nje odlima ingane yakho. Phelele. Athi imali endoda yakho ufuna nini? Bewasho ufuna neyakho. Mina ngamtshela uma ngicane ngamtshela abafoni bayigqoko. Wathi bafuna ukugana kuphelile lona. ngathi akusema. Akekho umama ojabulayo umfana nayeganwe ekhaya. Ngisho ungayaphi uyephi. Umuntu osifazane futhi ohleze umuntu osifazane ufa azi. Wena ungayitshela ukuthi wala wakhona kanti awuyena wakhona. Angayithatha kangobe njobe ethi yena wakangobese. Kanti awuyena ufazi. Hayibo. Manje ke webhuti mawuyindoda lalela yabona mawuyindoda ufuna ukukhule uthi ungakwazi ukuyijahela inyoni sheshe uqhele ekhaya phuma Mana amagololo. shade wenza yonke into bese uyaphuma. Konke ufuna ukubuza la emagololo. Zibe kanjani into lo malume bangafuna abathane ekhaya? Omalume bangafika Bengenayo imizi yabo yibo. Ake siqale la khathithe ukuze uzokwazi ukumphendula. Awuchazele ungobese ngokungazwani komalume ekhaya ukuthi kudala yipi inkinga belamani. Ukungazwani nje komalume. Kudala yipi inkinga ekhaya? Kuliphendulile ekhaya ubokwazi. Ukungazwani komalume ilento ibuyele ekuthenini ubaba wayekade ekhona eshaya umthetho uthe ubaba mayehamba kwase kusala umama.
nalento yokuthi wena unenhliziyo yakho nami nenhliziyo yami ngide yizwa leyo nto le ukungazwani komalume ekhaya kusuka kunommango ningeni uwazi khona la into enzala ekhaya ila khona nomama phakathi uthanda abashala kunawo uzothanda abazukulu bakho kunawo itsida khona nomama phakathi uyabona na umama uzala ingane zakho ufuna ingane zakho uyikhulise kanje mawubaba ufuna ingane zakho uyikhulise kanje madoda nina ningamadoda ayolwa izimpi zami angifuni ngelinye langa sengingasekho la ngizokuthiwa sengihlukene phakathi nomunye uhambaleni nomunye uhambaleni niyogana abafazi yebo abayofika nezinkulumo ezihlukene uyoyilalela inkulumo mawusekamerweni nawe uyilalela inkulumo mawusekamerweni kodwa naseniphumeni lapha ngaphandle kuyofuna nikhuluma ulimo olulodwa lwami lwento ozala ekhaya Ayizwa ke manje Sasibe lana umalume bangafuna abashana sekwenzakalana la sisibaka bakhonza yonke leyo lalela bhuti yazi yabona umshana ekhaya ukhonela lento yokuthi wena mfana wala ekhaya mawugana uphumuzo wakho ushaya umthetho kababa wakho lapho ngoba ubalekela mana sibara ncane ngoba ubalekela izinkulumo eziningi la ekhaya kodwa umshana ungamlahla umshana umntana wakho wena malume yayizwa leyo nto le umntana wakho wena malume futhi nasulapha umshana sesele ekhaya bese uyabuya umshana la umkhulu wakho wayihambisa kanje uyakuphi kanje Wilbank leyo make lelo khaya hayi ukuthi baqwaye ubakhiphele ngaphandle ngabaqwa bashana indoda ezalo emshadweni abenze lutho ilehe lapho sisibaka nokho abaphambanisa izinto kodwa ke futhi ungabazonda abashana kodwa abashana omele ustike kubo yabo mawunosisi onezingane zamantombazane mhlawumbe unengane intombazane nengane zabafana wena uthando wakho stika kulaba abasisi babafana lo ntombazane uzokhohlala njengonini akageje lo ntombazane yamlingisela lalela laba abafana lapha bayamlandela umalume laba abafana lalela bhuti indoda ezalela emshadweni laba amantombazane bayafana ufuna ihlale ekhaya ingaphumi kabe ekhaya ngidwa yizwa lo nto le phume nje kahle ngesihlo umama vele unezinto eziningi kodwa ungabambi inhliziyo umncane nje mama yazini ake ngiwandisa umuzi ngoba naku abantwana balo bayazalwa la ekhaya nami ngandisa umuzi abanye bawubuye bazobona mina la sigcine singaxabani bese ukhetha umshana oyedwa la ekhaya ngoba nalowo mama wakho kuzala usofika isikhathi sokuthi afe angidwa yizwa lo nto le kunamakhasa aphela manje indodana yakha lapha nenye yakha lapha nenye yakha lapha ikhaya la abakade bekhula khona alisekho total ufuna ukustikhe kumshana oyedwa tendoda la kuyosala wena nombonayo umuntu yakhandwa but noma kuthiwa kana ngqondo ungakhipha ngisho iparule uyambona kodwa ukuthi umuntu mayelana ndoda kuyosala wena la ebashaneni bakho la umkhulu wakho wenza kanje mawukhonto ongayiboni kahle uzoza kimi awuphume ekhaya ngoba kuthiwa uphumile usuke ukhandela umkakhe iphisi nje into yasekhaya uyobuya uzoyibheka nje njengendoda ngoma ngeke mukuke usuke ukhandela umkakhe iphisi ukuthi labo dadweni nabashana nani bangalobe emkhuluma kabe umuzi kagogo lokwasha kwacima akwazi nje naye ukuthi la kugamla hey angike yizwa lo nto le kuma magonono sambeni bafu